sisathandaza ukuthi inkosi yini okumele kulena inkonzo yabantu abashadile sikhulume ngayo. Kwabekeka ke kuthina sobabili ukuthi kufanele sikhulume ngendima kaMama emshadweni nendima kaBaba emshadweni, ngoba sidla ngokusho ukuthi umshado uyinto enhle uNkulunkulu wawudala enenjongo yokuthi abantu abasemshadweni bathokoze. Iproblem iba sekutheni emshadweni uthola isitifiketi ungakaphasi. Zonke indawo uma ufundela ukuba uthisha uyafunda 3 years, uma usuphasile uthola isitifiketi, uma uzoba udokotela ufunde, emva kwalokho uthola isitifiketi. Kodwa la emshadweni kuvese kuthiwa nje sokwindoda nomfazi shayana izandla ninikezwe isitifiketi ningakaphasi. Yingakho ke kungelula ukuze ukuthi udokotela udabule isitifiketi sobudokotela, uthisha wadabula isitifiketi sobuthisha, ngoba uye wahlala phansi wafunda before athole isitifiketi. Manje ke abantu bangena emshadweni umuntu engazi ukuthi umshado uyini, ngiyokwenzani emshadweni, iyini indima yami njengomama, iyini indima yami njengobaba. Ngoba uma ubheka abantu abaningi abaze bafinyelele kudivorceni, ungacabanga ukuthi izinto ezinkulu kanti izinto ezincane wena ongeke uze uzinake. Siyaye sisho sithi ngisho iglasi le inganenza nize divorce. Uthola ukuthi omunye abuza ukuthi iglasi yami isusobani la, athi omunye wena ubuyibekeleni la, athi omunye wena kade ngakubona ukuthi ufuna umoya wami, athi lo omunye pho uzokwenzani. Uthola ukuthi nje ngeglass sengaze kugcine sekuhlukenwe kushintshwane ngembhede, ngoba omunye uqale azolala la acuphele nomunye alale la acuphele, kusuke lapho yilo usezisonga ngowakhe ublanket, kuyadlula lapho omunye uyaphansi. Ngoba abanye wena ungababona bebahle la kanti amateka ayashisa. Amen. Omunye nje uma ngabiza nje upartner wakhe ngithi awuze la uzongitshela ukuthi kunjani emshadweni wakho, kunjani ukushada nalomuntu oshade naye, angavese amqhwebela ukuthi ungalingi uye ngoba uyayazi impendulo. Amen. Kubalulekile ukuthi uhlangabeze izidingo zomuntu oshade naye, njengalokhu ungathanda kuhlangatshezwe ezakho. Umshado awumfuni umuntu oselfish ozicabangela yena. Kufanele emshadweni ucabangele umuntu oshade naye ngaphezulu kokuzicabangela. Ungafuni ujabule kusafarishe lo muntu oshade naye kuze wena ujabule. Ngamanye amazwi utibule ngaye kuze wena wenyuke yena ucinzezele phansi. Intokozo ephelele emshadweni, intokozo egenuine, ukuthi ngibone uBaba Mahlaba ejabula. Ukujabula kwami kusekujabuleni komyeni wami. Uma ngizofuna kujabule mina umyeni wami kanti ucindezelekile, kusho ukuthi leyo njabulo akusiyo injabulo yangempela. Ngamanye amazwi ucindezela unembeza. Ngoba uJesu uma bembuza bemvalele ekhoneni ukuthi kwayangani ukuthi uMose avunyelwe ukuthi anikezwe incwadi yesahlukaniso, uJesu umephendula uthi kwaya ngenxa yenhliziyo ezilukhulu. Kusho ukuthi nje uma konakala emshadweni, indaba yikho emshadweni, indaba isenhlizweni enjani elukhulu. Ngoba akekho umuntu ongazi uma enza into engalunganga emntwini ashade naye. Umuntu nje unonembeza. Yingakho umuntu umezokwenza into embi wenza sure ukuthi uyenzela ebumnyameni. Umezokwenza into embi
uthola ukuthi uyaphuza noma udla into ezithize ezizokwenza ukuthi ingqondo nokho ingakwazi ukulalela uNembeza uma ekhuluma. Akekho umuntu osuke engazi uma ehlukumeza umlingani wakhe. So ke kubalekile ukuthi uhlangabeze izidingo zomuntu oshade naye njengalokhu ungathanda kuhlangatshezwe ezakho. Ngamanye amazwi wenze kulomuntu oshade nayo njengalokhu ungathanda kwenziwe kuwe. Angithi ababekhona last time sakhuluma ngalo baba owayefika angalali kwakhe athi uma efika ekseni athi hey mngami ngaze ngaba senkingeni azingidukisanga izipoki kulokhu kusile ngifunana nomuzi wala ekhaya angiyutholi ngizowubona manje sekusile. Unkosikazi waxake ukuthi hayibo lento ngizoyenza njani iyaqhubeka le poki edukisa umyeni wami yedwa wakhuluma nomunye wathi omunye ayilula lento wena nawe vese ungabuyi uthi nami ngenzile okwenzayo umyeni wami. Nangempela uma efika unkosikazi ekseni athi hey myeni wami hayi ingenzile lento ehlala ikwenza bengihlale ngithi udlala ngami ngibone kahle hayi nama ngiwubhudulanga umuzi wami ngiwuthola manje ekseni. Ubaba esikhundleni sokuthi phela understand ngoba naye ngithi ziyamdusa wavese wathi ayiphele namhlanje indaba ezipoki. So ke kubalekile ukuthi into uyibhekise kuwe kuyezwakala. Uma ingezuba right kuwe ungayenzi kumuntu oshade naye. Uma i-right kuwe uyikale ngawe kuyezwakala. Uma i-right kuwe yenze kuye. Amen. Kufanele ke bomama njengoba sizokhuluma ngendima kaMama emshadweni uzazi izidingo zomlingani wakho ngoba I'm sorry wazi ukuthi umlingani wakho oshade naye akaqondi ukuthi yini oyidingayo. Ngamanye amazwi akamazi umuntu wesifazane kodwa uwena ozoba nguthisha wakhe kuyezwakala umfundise ukuthi ziyini izidingo zakho. Umuntu ke awumfundisi ngomlomo kuphela ukuthi umtshele ukuthi uyabo nansi into engiyifunayo nansi into engiyifunayo kuyezwakala. Umfundisa ngokuthi wena wenze kuye kuyezwakala. Ngenkathi wenza kuye uyatshala so ke izithelo ozozivuna kuzoya ngendlela otshale ngayo. Ngoba ukumfundisa umuntu ngokwenza yikona okubaleke ngaphezulu kokumtshela. Ake ngilinganise. Uma ngifuna umyeni wami azi ukuthi njengomuntu wesifazane ngiyadinga ukuthi ngosuku lwami lokuzalwa akhumbule ukuthi ngiyazalwa kuyezwakala. Kuzofanele ukuthi uma yena kuusuku lakhe lokuzalwa ngimenzele into enhle kuyezwakala. So ke lokho kuyomenza noma kungeke kube lula ngoba umuzi ofundisa umuntu kubiza ukubekezela. Amen. So ke uzomfundisa ngokuthi wena wenze. Abantu abaningi besifazane bayayibacabanga ukuthi abantu abashade nabo bayazazi izidingo zabo ngaphandle kokubabuza. Ngoba omunye uyaye afise ukuthi umtshele ukuthi nansi into engiyidingayo ngoba ngeke aze avese azazele ungazange uze umtshele. Yingakho uthola ukuthi uma ukuxhumana noma i-communication ingekho right emshadweni uthola ukuthi uma isidingo sami ngisingahlangabezi
kuvese kuba nethula session. Axakeke ukuthi manje kwenze njani. Kanti mina kunesidingo sami esingahlangabezekanga. Kwesinye isikhathi leyo nto mina engiyidingayo njengomuntu wesifazane kuyena ayisho lutho. So ke yimo kufanele ngimtshele. Kujwayelekile ukuzwa umuntu wesifazane ethi mina owami ngimazi ngaphandle nangaphakathi. Kanti awukakaqali ngoba imvamisa laba basho njalo yilaba ke impela abangabazi. Sesiyangena ukuthi yini indima okufanele uyidlale emyenini wakho. Number 1 ukumsiza. Uma sibheke ezweni likaNkulunkulu laphana encwadini kaGenesis, uNkulunkulu ubethi njalo uma eqeda ukudala into ayenzile ayibuke athi kuhle. Adala ayihlole into ayidalile athi kuhle. Wayeqala uNkulunkulu umufunda kuGenesis chapter 2 kuverse 18. Uma eqeda ukudala umuntu wesilisa athi akukuhle. Hayi angizwa. Ngoba kusho ukuthi akaphelele. Amen. uNkulunkulu uthi akukuhle abe alone, not lonely. Abe alone. Abashoyo ke leli gama lihlanganiswa amagama amabili all in one. Kusho ukuthi akukuhle aphelele wonke la kuye. Ngoba ngenkathi uNkulunkulu emdala umuntu wesilisa wamshutheka umuntu wesifazane. So uNkulunkulu uyabona ukuthi akukuhle ephelele la wonke kuye. Ngizomenzela umsizi onjengaye. Amen. uNkulunkulu ukuthi umesemenzile uEva noma umuntu wesifazane wamhambisa emntwini wesilisa. Kwavuka into kuAdam engazange ivuke ngenkathi kudlula izilwane. Bezithi uma idlula athi ikati leli kudlule. Imfene le kudlule. Inkawu le kudlule. Kodwa kuthe uma sekulethwa uEva wathi now this is the bone of my bones. Kusho ukuthi ke sekufike oyimi. Kusho ukuthi izinto zaphelela. uNkulunkulu kumesemdalile umuntu wesifazana akabangesasho ukuthi it is good. Uthe it is very good. Kuhle kakhulu. Amen. So ke ukufika komuntu wesifazane emyenini wakhe kuyinto enhle kakhulu. Yezwakala. Yingakho izwi likaNkulunkulu lithi ofumene umfazi ufumene into enhle, uzuzile isisa kuJehova. Noma umama epheka kufanele wazi mama ukuthi uyifavor kaNkulunkulu emyenini wakho. So ke entweni enhle kulindeleke izinto ezinjani? Ezinhle. Uma kuthiwa nje into yinhle kufanele ulindele ukuthi uzotholani into enhle. Kuba inkinga uma uthola ukuthi kulomuntu okulindelwe kuye ukuthi aveze izinto ezinhle, aveze izinto eziphambene kunento ebekufanele zivele kuye. Ngoba uma ufunda ezwini likaNkulunkulu ukuthiwa izindlu nemfuyo ngamanye amazwi amafa avela koyise, kodwa umfazi olungileyo uvela kuJehova. Amen. Yingakho izwi likaNkulunkulu lithi ungumqhele womyeni wakho.
umuntu umbona ngecrown ukuthi uyinkosi. So ke entweni enhle enguwe kulindeleke ukuthi kuvele into enhle. And njengoba izwi likaNkulunkulu lithi ungumsizi, uNkulunkulu abona ukuthi akulungile ehlezi yedwa, ngizokumenzela umsizi. Ngeke umuntu adinge umsizi kanti akaludingi usizo. The fact ukuthi nje anikezwe umsizi kuchaza ukuthi usizo uyalidinga. Umdinga umuntu ozokusiza ngenxa yesidingo onaso. Amen. Inkonzo yakho mama emyenini wakho kufanele wazi ukuthi ibaluleke ngendlela emangalisayo. Ngike ngachaza ngathi ubizo. Ngoba abanye baphila budedengu benze inoma ikanjani ngenxa yokuthi akazi ukuthi lenkonzo ubizo. Omunye athi ngoba akenzi nami angizokwenza. Kodwa uma wazi ukuthi ubizo uyethembeka kulo okubizile. Noma angangabonga lo omsizayo, kodwa uyazi ukuthi uzothembeka kulo okubizile kuze kube sekufeni, ngoba one day he will understand and say well done. Abanye baphela amandla bayeka izinto ezinhle obakufanele bazenze emshadweni wabo ngenxa yokuthi lo ashade naye yena akenzi. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi noma sewenzile aka appreciate, kodwa kufanele wazi ukuthi ubizo ukwenza inkonzo yakho umiswe ekutheni usobizweni. Ngamanye amazwi udlule la kuye. Yezwakala ubheke lo ozokholela ngenye imini ngokwenza kwakho. Ngoba omunye uma nibakhanselisha uvese athi mina ngizokwenza kanjani, yena ebe engayenzi eyakhe indima. Ubiziwe. Lithi izwi likaNkulunkulu nihambe ngobizo enibizwe ngalo. Uma ubheka leli gama elithi umsizi, umama abizwa ngalo, abachazayo bathi lisho ukuthi Ezer. Kusho ukuthi leli gama igama umoya oyingcwele naye abizwa ngalo. Kusho ukuthi umsebenzi kamama azowenza emyenini wakhe umsebenzi ofanayo nomsebenzi kamoya engcwele uma esemntwini. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kubalekile ukuthi njengomama kuze inkonzo yakho uyenze kahle ujwayelane nomunye umsizi nibe ngabahlobo. Ngoba la wena uphelelwa khona amandla ungamandla akho. Amen. Ubona ukuthi bengeke ngize ngikwazi ukuyenza lento ngingedwa, kodwa ngiyenze ngenxa yokusizwa nguye. Kufanele ke wazi ukuthi kunezinto ozomsiza ngazo abengazazi. Ngiyezwakala. Nguwe owazi izidingo zakho ngaphezulu kwawo wonke umuntu. So ke uzomsiza umyeni wakho ukuthi azi izinto nawe ozidingayo. Ngiye ngasho ukuthi okunye uzumfundisa ngomlomo kodwa ngezenzo, ngokuthi wena wenze izinto ezinhle kuye. Ngoba indima yakho la emshadweni ukuzosiza umyeni wakho ukuze umshado wenu ube muhle. Kunezinto nje engeke ngazithinta ukuthi kunezinto ezibalekile kumuntu wesifazane, kodwa uthola ukuthi kumuntu wesilisa azibalekanga, njengokukhumbula ukuthi ingane zifundwa obani esikoleni. Uyumuze sethi ayi kambe mkami ingane zifunda abani esikoleni. Omunye kuthiwa unengane engaka, athi kambe zingaki.
Amen. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi akazi nama birthdays abantwana ngoba into engabalekanga kuye. So ke uwena ozomsiza ukuthi umfundise ngokubaluleka kwezinto ezithize yena abengazazi. Nanokuthi nje namhlanje na awukambe ianniversary yethu siqeda u10 years emshadweni noma siqeda unyaka emshadweni. Uzothola ukuthi wena uzozimisela ngalolo suku mukhipha unyawo. Wavesa ngabuyi ngesikhathi. Uvese wahlangana nomzala. Wathi umzala hayibo uzwile ukuthi kufika umalume. Useyajika uhamba nomzala bayobona umalume. Wena usuhlohlozise. Umumbuzo ukuthi awumyeni wami. Avese athi hey uyazi. Sephelile njalo. Kuyezwakala. So ke udinga wena ngoba kunezinto emntwini wesilisa ezingasho lutho kanti kuwe zisho utho. Njengokuthi nje angincome ukuthi ungitshelile izolo is not enough. Fanele ngitshele njalo. Kuyezwakala. So ke imina okumele ngimfundise, ngimsize kulezo zinto. Ngoba omunye uza conclude ngokuthi akangithandi kanti cha kuyena lezinto azibalulekile kuwe njengomuntu wesifazane ezibalulekile msize. Kwesinye isikhathi ukhipha unyawo uyapheka njengomunye beqeda ukushada uyazi uma uqeda ukushada ukhipha unyawo uveza ikhono lakho. Hayi wathi sephekile indidi zamasaladi. Uma emlethela ubaba wekhaya uthi hawu uyamosa ishebe engaka. So ke udinga wena ukuthi ungapheli amandla kodwa wenze njani? Umsize ngoba uzomsiza kuyo yonke imkhakha yokuphila kwakhe. Angithi nje uma ungababona uma behlala bodwa ungakafiki ukuthi kwakunjani. KwakukaShiwari emzini weinsizwa. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi noma ekhumula uyebuza. La kade hlezi khona izicathulo zinjani zisele khona. Ngoba ujwayele kuphi emzini weinsizwa. Ubabuka nje emzini weinsizwa nalapha emarket emafasteleni. Kugaxa amashida abanye ubone kuvalwe ngeoverall. Kodwa uma sekufike wena kuzoba nomehluko ngoba uzomsiza. Amen. Noma bepheka nje bona bayazixabhisela. Into yethu leyo ma spices omunye azakubuza ukuthi umosha imali. Siphi isidingo salento? Amen. And uma ubheka uma sekushadiwe lo wesifazane uvese angene masinyane eshunini. Ubona ukuthi usewumama uzimisele kubeni umama. Uthola ukuthi la kubaba hayi kusabhoka umnsizwa. Kuzomthatha isikhathi ukuthi akhumbule ukuthi usewubaba. Uzoke nje angasho ukuthi ngizophuza ukubuya. Angasho ukuthi ngami manje sekufike into ethize ngoba yena nje kusenjani kusabhoka umnsizwa kanti mina sengiyimisele kulento engene kuyo ukuthi ngumama. So ke yimi engizomsiza. Kuba nzima ke kumuntu ongafuni
ukusizwa. Omunye athi mina ngahlula ubaba, ngahlula uma. Umuntu uyamsiza abone sengathi uyamcindezela. Kuyezwakala. Angifuni mina umuntu ozolokho engishayela imithetho. Amen. And thina bantu besifazane siphiwe ukubona into eyingozi isekude. Uthola ukuthi umuntu wesilisa akaboni. Kwesinye isikhathi ungaze ube nenzondo ucabanga ukuthi uyazenzisa kanti cha akazenzisi. Into ezomsiza ukuthi amkholelwe unkosikazi wakhe ngoba omunye uthola ukuthi uzocabanga ukuthi wenziwa yini isikhwele. Mhlawumbe uyabona ukuthi hayi le ntombazane ikhona into eyiqondile. Uma ungabe umtshela uthi mina nami ngicela uyigade le ntombazane kukhona into engiyibonayo. Avese athi nje usuzoba yiphoyisa lami uyangigada noma wenziwa isikhwele. Aze angene engozini abengeke aze angene kuyo ukuba ngempela ubelalele. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi abe excited ngento ethize ebonakala izoletha impumelelo empilweni yabo, empilweni yenu la emshadweni. Kanti wena umuntu wesifazane unento nawe ongazi ukuthi ungayichaza uyithini, yokuzwa into engekho right ungatshelwanga. Yezwakala. Mhlambe nje akutshela ukuthi ngombe le business esizolenza noSibanibani elizosingenisela imali enkulu kabi. Ngenyanga sizokwenza imali engaka. Unkosikazi avesathi myeni wami lo muntu sumazi isikhathi esingakanani. Akusho lutho ukuthi ngimazi isikhathi esingakanani imali. Ngike lapho akufanele ngempela ikakhuluma nisanda ungena emshadweni umfoselele kufanele aze akufunde ukuthi uma unkosikazi wami ngempela esho into ethize kusuke kukhona into ayizwayo. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ngomyeni wami umuntu onjalo. Uthola ukuthi ngenxa yokuthi ngiyazi-understanda mina umuntu wesifazane ukuthi ngiphiwe lento yokusensa into eyingozi ingakabonakali ingozi. Bese ngiyambonisa ngendlela right. Ngingasho ukuthi awuboni yini ukuthi lento izoba ingozi. Ngoba noma lento ebengiyisho ibi right kodwa ngendlela engiyisho ngayo ingamenza ukuthi adecide ukungangilaleli avese angene egobolondweni. Uthola ukuthi noma sengiqonqoza ngaphezulu usedecide ukungena egobolondweni. Mhlambe bese ngichiphichiphiza inyembezi. Ngizama ukudraw iattention yakhe. Kanti uzovesa bhakaza isicapha aphuma athi ngiyobuya usuqedile ukutetema. Ngoba ngidla ngokusho ukuthi umuntu wesilisa uyidalelwe lento yokuthi kube nesihlalo lesi ahlezi kuso. Ngiyezwakala and usigadile. So ke uma uzomsusa kuso noma kanjani uzoba senkingeni. Angithi ngeke ngisho ukuthi noma indwangu imhlophe yena umethi ibovu. Musu ukuphikisana naye uzama ukumconvince ukuthi ayibone ukuthi njani imhlophe. Njengoba ethi ibovu izoshintsha yini ibe bovu imhlophe. Cha izohlala imhlophe. So ke okwakho ukuthi uvese umvumele ubuyibona ukuthi njani imhlophe. Uthi yebo myeni wami imhlophe ibovu kodwa uyibona njani imhlophe. Ngoba ngenkathi ukufosa ngenkani awumsizi.
ngoba uzovesa ngene egobolondweni uma decide ungena egobolondweni ngeke umkhiphe ngoba ngeke umjike umuntu wesilisa uma uzama ukujika umuntu wesilisa ufana nomuntu ethi ngifuna ukujika ugoba lensimbi ubani ozogoba imina kuyezwakala so the best way ngoba ngiyazi ukuthi ngizomsiza kufanele ngibe neunderstanding so ke ngithi ayimeni wami indwangu ibovu lokho nginikeza ichance ukuthi uNkulunkulu akwazi ukudila naye ngoba mina sengizovese ngithi somandla mvula amehla abona ukuthi indwangu ayibovu imhlophe ngoba ngaphandle kwalokho kungaze kushaye u6 ekseni nibe niqale ngo6 ntambama yiloyo engafuni ukugoba uphondo kuyezwakala so kukumvumela kuzomenza ukuthi into abengangithatha iminyaka ngizama ukuthi ayibone ngendlela engiyibona ngayo kungithatha iminyaka kanti uma ngimiyekela noNkulunkulu kuzothatha isikhashana yomuzwe sethi weMantshiza wawuthemka minjani le ndwangu angithi uyababona phela obaba kambe wawuthe injani le ndwangu hayi nene wami ngangithe imhlophe kodwa ubaba wabona ungathi ibovu hayi uqinisile mngami ngempela le ndwangu imhlophe ayikho bovu nawe njengomfazi ohlakaniphile ngeke uthi angithi ngakutshela uzovese wenze njani uyobonga uNkulunkulu usesizakele uyakhula ekwethembeni ngoba kwesinye isikhathi kuyasiza ukuthi ingane umilokhu ifaka isandla ekhandleleni ungalokhu uyikhuza ukuyeka isifake kukhona abantu ikakhulu abantu besilisa abafuna ukuthi into kuze babone ukuthi ngempela lento umkami abethi iyingozi kufanele aqala yoshayeka abuye sopha amen sisaqhubeka ke nohlelo lwethu lapho kade sikhuluma ngerole kamama emshadweni amen enye yezinto noma indima umama azoyidlala emshadweni ukwakha amen kunento engithanda siyibone ukuthi uthando lulodwa aliwakhi umshado ngoba abantu bayehlukana bahlukane bethandana uthola ukuthi bayafika abantu sizoba cancelisha sebe decide nje ukuthi kwesinye isikhathi abasahlali ndawonye kodwa uma umbuza ukuthi usamthanda unkosikazi wakho yebo ngiyamthanda uyamthanda umyeni wakho yebo ngiyamthanda kodwa uthola ukuthi labantu abakwazi ukuhlala ndawonye noma bangathatha izinqumo ukuthi uyabona ke manje sesikulungisile lokho obekusixabanisa kodwa uzothola ukuthi still babuyele la kade behluleka khona ukungakwazi ukuhlala ndawonye ngoba uthando lulodwa aluwakhi umshado kodwa into eyakha umshado ukuhlakanipha uma ufunda izwi likaNkulunkulu ukwakha nokuhlakanipha lezo zinto ahluka nohlaniphilo yakha indlu yakhe oyisulu idiliza ngezakhe izandla kuthiwa unjengendoda ehlakaniphile eyakha indlu yayo edwaleni kuyabonakala ukuthi uthando lulodwa aluwakhi umshado kodwa kuyadingeka ukuhlakanipha and ke kufanele sazi ukuthi owakha indlu uJehova engayakhi loyo muntu usebenzela ize
So ke kubalekile ukuthi njengomuntu wesifazane noma njengomama ube ngudaka boy, uNkulunkulu abe ngumaster builder. Ubuze kuye ukuthi ngilethe siphi isitini. Sengifuna ukujika ikhona. Ngamanye amazwi ulande ukuhlakanipha kukaNkulunkulu. Sike sakhuluma enkonzweni edlule ukuthi ngenkathi kuzofika uZamcolo kubhubhe yonke into esemhlabeni. Akusindanga abantu abanezimali, akusindanga abantu abafundile, uZamcolo ungabuzi istatus sakho. Kodwa kwabhubha wonke umuntu, kwasinda uNoah nomuzi wakhe. Why? Ngoba umkhumbi uNkulunkulu athe bawakhe exactly ngendlela uNkulunkulu asho ngayo. Bathatha kuNkulunkulu iplan yalomkhumbi, bathatha ama measurements, imaterial yokwakha lomkhumbi yavela enhlizweni kaNkulunkulu. Amen. Ngeke size ke sikhohlisane, akulula ukwakha. Kodwa kudinga ngempela ukuthi kukho konke usizwe uNkulunkulu. Ingakho kubalekile mama ekwakheni kwakho ukuthi kube ne-first aid box, ngoba ngelinye ilanga uzothi ubeka isitini sikushaye, ngelinye ilanga uthi uyashayelela isando sikushaye. Awusho ukuthi ngoba nakho ngiye ngalimala bese uyagive up. Kodwa uqonda lapha kwi-first aid box, ugcobo ogcotshwayo, ubhandishe, uqhubeke nokwakha. Ngoba uma wakha usuke unomqondo ukuthi into engiyakhayo ngifuna ime, kuze kuthi nezizukulwane ezizayo zikwazi ukujabulela ukuhlala entweni engiyakhile. Uthola ukuthi noma usekho emhlabeni kodwa izizukulwane zakho zikubusise. So ke kubalekile ukuthi ekwakheni ngempela wakhe noNkulunkulu, ngoba uma wakha indlu yakhiwa kathathu. Iqala yakhiwe engqondweni, le engqondweni iyona ezala le ephumele ephepheni. Ngeke ukuthi ngoba isiphumele ephepheni bese ningena ephepheni senihlala khona. Sekufanele kuphume le esephepheni ize esizeni. Ileyo ke enizohlala kuyo. Kodwa vese lendlu eyakhiwayo kwakhiwa indlu esiqediwe. Ingakho uma wakha kufanele ukuthi iplan uyibeke la. Kuko konke ukwakha kwakho ucheke ukuthi kuyahambisana yini nokuseplanini, ngoba uinspector uma efika into yokuqala ayibuzayo uvese athi iphi iplan yalendlu. And kubhlungu kakhulu ke la ekwakheni kwakho uthola ukuthi uyakha uthi uphezulu laphana kukhona izinto ezikushayayo ezikubiza ukuthi yehla. Kuba mnandi emshadweni uma uthola ukuthi noma uyakha kukhona kodwa lo okhuthazayo. Ngike ngibonga uNkulunkulu. That's why uNkulunkulu ungisizile ukuthi ngibe ne-understanding ukuthi uNkulunkulu ungiphe umyeni alright, umyeni ongithandayo, umyeni ozihluphayo, ngoba namanje umyeni wami uyazihlupha. Uthola ukuthi afike nencwadi athi ngikuthengele le ncwadi ezongisiza. So kuyabonakala ukuthi ngempela uNkulunkulu ungisizile, and ngasho ngenkonzo edlule ukuthi ezintweni ezinye eziningi ungisizile kakhulu umyeni wami, ongatholakala ukuthi kube ngangenayo umyeni onje wayeyongidestroya mhlambe kulokhu engiwiki kukho yena astrong kukho. Kunezinto ezinye engange ngibuka ukuthi mhlambe noma wayeyomangala uma ngibona ngitetema ngifirst born ekhaya noma ke ngilama umfana kodwa emantombazaneni. Lento ye responsibility yinto engiqale ngimncane. Uthola ukuthi ngilekelela uma bekuyinkosikazi esebenza kanzima
kufanele ngimsize abantwana nje bakithi bakhuliswe yimina kakhulu. So I believe noma wayazi ukuthi nje intombazane yami she's a strong woman, kodwa kunezinto engithe uma ngifike emshadweni zavela ukuthi hayibo mina bengingazazi ukuthi ngiyadedema engiye ngasizwa kuzo ubaba Mahlaba, ngoba kunezinto eziyaye zenzeke ekhuleni kwakho ungazi wena ukuthi ziya-affecta ngenye indlela, ngoba eminye imonakalo eminingi idalwa i-background yomuntu. So ubaba wami uyilo muntu ongaphikiswa uma esethe into injalo. So ubuwazi ukuthi uma ethi nje shona ekamelweni hayi-ke uzoyikhotha imbenge yomile. Ubethi uma ekubuza ukuthi into uyenzeleni, umuthi uyaphendula uzama ukuyixolisela athi uyangiphendula ngikhuluma nawe. Uma eqhubeka ekhuluma uthula athi uyathula ngikhuluma nawe. So-ke ungazi ukuthi ikona kuphi oku-right. So-ke ngithe uma ngifika emshadweni ngathola ukuthi nginayo leyo problem yokuthi ngingazi ukuthi uma nginento engiphathe kabi mhlambe ku-right yini ukuthi ngiyisho. Uzozwa nje ubaba Mahlaba sekunalo moya oshubile, ngoba angikwazi ukuthi ku-right ukuthi ngikhulume noma ku-right ukuthi ngithule. Uyayibona lonto futhi ozothola kathi uma ngabe esethule angithi uzongibuza kukhona into ekuphethe kabi, ngithi hayi akukho lutho. Uma sengimbone eseshaya ikhwela ngihlukunyezwa yilokho futhi ukuthi akasanginaki mina ngibe ngilimele. Uyayibona lonto. So-ke kwadingeka ukuthi umyeni wami angisize njengoba ngizokwakha ukuthi mkami uma kunento ekuphathe kabi akudingeki nokuthi mhlambe uze ufuthe ihlathi, akudingeki nokuthi kuze kube nethula session vese usho uthi nje mkami unginyathelile la. So-ke kwadingeka ukuthi nami ngizimisele ukuthi ngeke ngonyaka wokuqala ngenza ugrade 1, ngonyaka wesibili ngenza ugrade 1, ngonyaka wesithathu ngenza ugrade 1, kufanele ngenze njani ngiphase. So namhlanje anginayo inkinga uma kukhona enginyatheleke khona eshumyeni wami wanginyathela, umyeni wami uzothini sorry sithandwa sami, nami bese ngithi ngiyabonga sesenze njani siyaqhubeka. Kodwa kungenzeka ukuthi komunye uzothi uma ethi wanginyathela kuvese kube iyona ndaba leyo yokuthi usholona ukuthi ngikunyathelile. Uyayibona. So-ke kodwa okukusizayo wena ukuthi wazi ukuthi ngizokwakha noma kubuhlungu injongo yami ukuthi into engiyakhayo ngelinye ilanga ime. Akulula zonke izinsuku. And abantu ngempela uma kungakhekanga ngendlela ababa ngama victims ngaphezu kwenu abantwana, ngoba abantwana abazikhethelanga ukuzalwa kuleli khaya. Kodwa uthola ukuthi indlela eniphilisana ngayo emshadweni iyaba affect abantwana, kwesinye isikhathi umonakalo uqhubeke noma ningasekho. So kubalulekile kumama ekwakheni kwakhe akhe enomqondo wokuthi into engiyakhayo ngifuna ngelinye ilanga ime. Kumnandi abantwana uma ufunda kwiZaga chapter 31 kuthiwa bayasukuma bakudumise, nonkosi nomyeni wakho akudumise athi baningi abesifazane bakhuthele, angikuphiki lokho, kodwa wena mkami ubadlula bonke. Ngoba abanye bangabona usuvuna izithelo kanti abazi ukuthi akuzange kube lula, kodwa kukubize ukuthi wakhe noNkulunkulu ezintweni zonke ubuze kuye. Awakhi ngoba kumnandi, wakha ngoba kufanele. Andike la ekwakheni bomama kufanele sazi ukuthi
siyawadinga amathuluzi. And into engihlale ngisho ngithi iproblem yethu uma siqeda ukushada asiyikhumuli imswenko. Kanti ukwakha akumfuni excuse me. Nawe uqasha umuntu ukuthi azokwakhela afike efaka isudi nothayi uvese ubone ukuthi lo muntu udlala ngami uzokwakha kanjani iswenkile. Kodwa uma efika egqoke i-overall uyabona ukuthi kuzosetshenzwa. Ngoba phela uma uswenkile ngelinye ilanga uzothi udaka lukuphaxeke. So kuma uphaxekwa udaka uvese uthi mina ngeke ngize ngiyimele lento. Usuthatha imithwalo yakho uyahamba. Kanti uma wazi ukuthi la ekwakheni uzokwakha akuzuba mnandi njalo noma kuvuka izinto kodwa kuba nento ethi ngeza ngazi vese ngigqoke i-overall. And kulezi insuku bekunento engidlayo yokuthi kukhona into ongayenza uphumelele ekuyenzeni kodwa kanti awunqobanga. Ngoba okubalulekile ukuthi unqobe. For instance nje nansi indaba uthola ukuthi kunenkinga ngasohlangothini lwama in-laws. Mhlambe abakufuni nawe uyakwazi lokho. Kwesinye isikhathi noma kuyi-Mother's Day uthola ukuthi uma mezala umthengele mhlambe ama morning shoes uzovese ungakaphumi uyabona usewanikeza mhlambe ingane yakhe noma umzukulu wakhe usekhona. So ke lapho ke wena sekukubiza ukuthi udlale eyakho ipart uyitshela ukuthi ngizoze nginqobe. Ngoba umuthi myeni wami ngifuna sihlukane nefamily yakwini noma ngiyekini ngiyezwakala noma wakho angimdingi la ekhaya. Uphumelela ukuyenza leyo nto ngoba vese umyeni wakho ushade naye kodwa awunqobanga. Kodwa ayikho into eyanelisa njengokuthi kukho konke ebengikwenza nginqobile. Ngiyezwakala. Ngamanye amazwi unqobe okubi ngokuhle ukuthi noma kade bengakufuni kodwa ngenxa yokwenza kwakho baze bagcine sebekuthanda. Amen. Bengisashoka ukuthi la ekwakheni udinga amathuluzi akhona. Ngoba omunye bandla uyombone ukuthi ubusy ujuleke umanzi uyasebenza. Kodwa esikhundleni sokuthi akhe umbone ukuthi hayibo uyabhidliza ngendlela ashonga enza ngayo. Yena bandla uthi uyakha kanti usebenzisa amathuluzi wrong. Njengokuthi nje thina bomama sikhulume kuze kuyovalwa. Athi noma esethu uyazilalisa uthi awuzolala sazokhuluma. Wena uyitshela ukuthi wenze njani? Uyakha. Ngoba nasemsebenzini uma nikhuluma niyatshelana nje impela ukuthi wena ungadlali indoda. Kufanele igijime la esandleni sakho. Ngiyezwakala. So ke wena ucabange ukuthi uyakha kanti uyabhidliza. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uvese ukhiye ngale. Niyabona ngale. Yes. Uthi nje ngiyenze njani ngiyamvova. Kanti ngenkathi uthi uyamvova wenze njani uyamthuma. Ngoba phela uma ngabe kukhiwe ngale uzoya la kuvulwe khona. And uma fanele wazi ukuthi uma kulanjwa la ekhaya kukhona lokudliwa khona. Kuyaphakwa la eminyango. Wena uthini uyamlungisa yezwakala kanti usebenzisa amathuluzi wrong. And ngasho last time ukuthi kwak interviewer laba badayisayo ngiyabuza ukuthi ama clients obani amaningi phakathi kwabashadile nabangashadanga. Hayi
wathi lo mayisisa abashadile. Kuyezwakala ngoba kusho ukuthi baphathela labo abahlulekayo ukuziphathela. And kuyabuza ukuthi per day upha abantu abangaki. Uthi hayi uma nokho kuyibhizinisi lingahambi kahle ngipha nje abawu8. Uthola ukuthi akanandaba nalabantu. Kuyezwakala uzifunela ini imali. Wena ke bandla uthi uyamswisha uhlule ilo oyedwa kube kukhona okwazi ukuservice abantu abawu8. So ke baningi abebethi bayakha kanti bayadiliza. Ngoba ipercentage eningi yabantu abaye baphuma uma ubhekisisa. That's why uthola ukuthi uma sizosiza umuntu ene problem emshadweni, uma kubaba siyafuna ukuthi nomama bekhona, uma kumama nobaba akabe khona. Ngoba wena ungabona nje la ngaphezulu kanti lento nansa la esuka khona. La nje sekungumphumela. Uthi uma usubheka mhlawumbe uthola ukuthi omunye athi akahlali la ekhaya kanjani. Uma usukhuluma naye ukhishwa yini? Ubunonkosikazi omuhle kangaka athi muhle impela kodwa hayi ukuncishana. So ke kuyabonakala ukuthi sometimes uyaye uthi uyakha kanti amathuluzi owasebenzisayo wrong. Angithi ngasho ngalo owayefaka isicapha kwathothi isicapha sikhulu asikwazi ungena lapha eminyango. Wavese wathatha ucelemba. Kanti ngenkathi esebenzisa ucelemba usebenzisa ithuluzi wrong. Uthe uma sethu uyasifaka isicapha savese sabaleka isicapha sayongena ngale. Imess ayenzile isiwes uswele ithuluzi. Thola umama khulume kuze kuyovalwa. Kuyezwakala ngoba phela umama uyakwazi ukumthatha ubaba ngendlela enza ngayo nangendlela akhuluma ngayo kade ewupresident amenze abuhobo kanti angamthatha kade ewuhobo amenze abe ngupresident. Ngoba uma ufunda njengoba kuthiwa uyayibhidliza ngezandla zakhe, ungazibuza ukuthi iziphi lezandla abhidliza ngazo. Uma ufunda kwiZaga chapter 14 kuverse 3 kuthiwa emlonyeni wesiwula kukhona induku yokuziqhenya kwaso. Ngamanye amazwi kusho ukuthi umama uyakwazi ukubhidliza umuzi wakhe ngomlomo. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu kunca ezweni lasehlane uzwa amabhubesi ekhala kunokuthi uhlale ndawonye endlini ehlanganyelweyo nowesifazane ongurefri. Ungambona ubaba kwesinye isikhathi ewindow shopper ngo-12 ebusuku. Ucabanga ukuthi wena uyawindow shopper kanti cha wenzela ukuthi nokho afike ama-battery eseflat. Ngoba uma efike nje ama-battery ese-right ngeke kuze kulalwe. And kwesinye isikhathi uthola ukuthi nento mhlambe lo oyikhulumelayo into ngempela e-right ngoba ulenzile leli phutha. Kodwa manje uthola ukuthi awakho umuzi wakho ngendlela owenza ngayo. Ngoba noma ehamba uhamba unembeza ungamlahli ukuthi ubani obengahlala nesipoki somfazi. Kuyezwakala. Ngamanye amazwi ngenkathi wena uthi uyakha uma ukhulumela futhi awazi ukuthi ufana nomuntu ozama ucisha umlilo ngopetrol. And all wrong ababili abakaze bamenze uright. So ke njengomama uyakudinga ukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu ngoba lize lithi izwi likaNkulunkulu lo wesifazane okhulumela futhi unjengokuconsa kwemvula.
Uyakwazi ukubekezela uma ulele embhedeni iconsi lithi co. Awukwazi, uyaphoqeleka ukuthi umuve umbhede co. Umuve umbhede co. Ngenkathi lokhu umuva uyophuma ngomnyango. Kanti wena injongo yakho kwakungesiko ukuthi kuyophunywa ngomnyango. Wawuthi uyakha kodwa wasebenzisa amathuluzi anjani awrong. Ngikhumbula kwenye indawo kwaku ne problem esasilungisa kwabani. Saqala ngo7 ithumba laze labhoboka ngo3 ekseni. And ubaba uma evula umlomo uthi into engenze ukuthi ngize ngihluleke ukuhlala la ekhaya ngihlulwa icharacter yomngami. Yini wenzani? Akangibeke endaweni yami uma ekhuluma nami ukhuluma ongathi udilike entabeni. Wakhala unkosikazi wathi myeni wami why ungangitshelanga bengingazi. Ngoba wabona umama wakhe esebenzisa lamathuluzi. Wacabanga ukuthi alright kanti ngenzeka ukuthi yena amsebenzele ukuthothobalisa ubabu wakho. Kodwa wena ngeke aze akusebenzele. So ke siyawadinga amathuluzi okwakha. Amen. Ngoba omunye ungazuthi uyahluleka ukwakha kanti uswele i-equipment yokusebenza. So ke ukuma kwamakhaya uNkulunkulu usethembile bomama. Noma umyeni wakho ingabe umuntu ongabambeki, kodwa wena okwakho wakhe ulanda uNkulunkulu abemningi la ekhaya. Kuze athi noma elapha ekhona kodwa eze ukuthi kukhona into engiyimisishayo esemzini wami. Ngoba unkosikazi ezintweni zonke ubuza kuNkulunkulu. Ngasho last time ukuthi kunomunye umama omdala owangibusisa umyeni wakhe indlela ayibathanda ngayo abantu besifazane. Kodwa ngelinye ilanga emini ebona umyeni wakhe egona umuntu wesifazane wakhala eseteksini. Wathi umoya ingcwele ungakhali lempi uzoyinqoba ngokuthi ume esayidini lami. Wathi kanjani? Wathi ngizokufundisa. Uthi ngenza into ebengingeke ngikwazi ukuyenza ngawamamandla ngasiza umoya ingcwele. Athi umyeni wami ephuma ngiyazi ukuthi njengoba ephuma uya entombini. Uthi ngithi myeni wami sengathi ingubo oyigqokile azikho clean. Ngisengikulungisele impahla right kuze phela lo yakhona ufike umuhle. Uthi uyobuya esexhobozela. Uthi ashintshe masinyane uyothetha uyaphuma. Uthi ngithi baba ngisacela ukuphelezela ngomkhuleko kuze uNkulunkulu akugcine. Ufika uphephile lo yakhona. Kuyezwakala. Uma ucabanga ukuthi uzofika thokoze la yakhona. Cha. Ngeke athokoze. Uthi lo mama uma nibona namhlanje umyeni wami esetshenziswa uNkulunkulu ngalendlela uthi wanqotshwa ileyo nto. Ngamanye amazwi lo mama walanda amathuluzi kuJehova. Wathi Nkosi mina ngizoba udaka boy yiba ngumaster builder. Amen. Ukhulume bandla uzwe ukukhansa imthambo uyozwa ikhanda alisaphethe. Uzama ukulungisa. Ube frustrated more uma ubona ukuthi hayibo Nkosi yami ngithi ngiyakha kuya kubhidlika kakhulu. Into yokusiza ukuyolanda amathuluzi uNkulunkulu. Enye indima ebalekile edlalwa ngumama emshadweni ukumhlonipha lo muntu oshade naye. And isikhathi esiningi uthola ukuthi uma
nixoxa nabantu besilisa. Umuzi umuntu wesilisa ethi nje mina aziziningi izinto engizifuna kumngami. Yinye nje into engiyifunayo ukuthi angihloniphe. Ukumhlonipha umuntu kusho ukumbeka endaweni emfaneleyo. Ngiye ngasho ukuthi umuntu wesilisa indlela adalwe ngayo. Udalwe kwaba nalesi sihlalo abekwe kuso. And uyigade kabi lento yokususwa kulesi sihlalo. Yingakho omunye uze a-avoide nendaba yokuxoxisana la emshadweni. Ngoba ugade lesihlalo sakhe. And iyamfrustrate lento yokuthi ekukhulumeni kwenu njalo uthola ukuthi kugcina kunqobe wena. Omunye azathi hayi kulungile-ke kulungile. Vese wena mngami uphiwa ukukhuluma. Na uzusho ukuthi ngimnqobile kanti hayi awumnqobanga. Umuntu wesilisa nje uyigadile lento yokubekwa endaweni. Usigadile isihlalo sakhe. Uma ufuna ukumfrustrate umuntu wesilisa mbeke lapha kube uwena oqhwakela esihlalweni. Kufanele wazi ukuthi loyo muzi ikusasa lawo alikho. Uyayifuna nje lento yokuzwela einkosi. Yingakho omunye uthola ukuthi akanangeniso la ekhaya. Mhlambe yonke into ela ekhaya. Beyakho baba imali iphelele ematshwaleni. Kodwa nje kuye kuyinto nje enkulu ukuthi uma kufika abantu abakhombisi. So-ke uthola ukuthi omunye umama mhlamba ngavesathi ubakhombisani amandla ami ngiyezwakala. Kufana nento ukuthi uma sifika mhlambe lapha sincome emzinweni waze wamuhla umuzi. Athi umama ubona nje amandla ami. Ngisakhokha. Kufanele wazi ukuthi ngaleyo ndlela umlimazile umyeni wakho. Ngoba umuntu awumhloniphi ngoba edeserve ukuhlonishwa kodwa umhlonipha ngoba kufanele ukuthi umhloniphe. Iyo yonke into edingwa umuntu wesilisa kumuntu wesifazane ukuhlonishwa. And uthola ukuthi abantu abaningi besilisa bathi hayi asinayo inkinga yokuhlonishwa ngaphandle emsebenzini ngiyahlonishwa kodwa iproblem isekhaya. And noma umuntu wesilisa angahlonishwa kanjani ngaphandle kodwa uma engeze ukuthola ukuhlonishwa ekhaya uvese azizwe elula. Bakhona komama abangabazi abayeni babo nokuthi uyisivalo saliphi ibhodwe. Khuluma noma kanjani, enze noma kanjani, athatha inqumo engambonisanga ubaba wekhaya. Mhlawumbe uthola omunye uzothi ngizocela into ethize ungangikhulumela nosibanibani esho umyeni wakho. Avesathi hayi ngikhulumeni naye ngoba vese akamthathi notice. Uthola ukuthi umphoxa naphambi kwengane. And uthola ukuthi nengane isithunzi sika baba sehlisa ukuthi umama kamhloniphi. And kunento esingayazi ukuthi into eniyenza lapha ekamelweni kungaboni umuntu kodwa umphumela wayo uyabonakala. Umuntu wesilisa kuneveil uNkulunkulu amgqokisa yona kodwa unkosikazi uyakwazi ukuyisusa. Uthola ukuthi lapha ekamelweni ninobabili uthothi uma ukhuluma umkhomba kanje ngomunwe.
uzothi umevela kubantu avele elula. Yezwakala. Uzothola ukuthi nengane zizomdonsa ngamabhantshi zimbize ngosidumo. Ngoba vese umama kambekanga endaweni yakhe. Kanti ubaba noma angaphuza utshwala athi uma esephuzile aqhutshwe ngebhara engasakwazi ukuzihambela. Kodwa umama uma emnikeza indawo uyahlonishwa ngisho nasemasangweni. Lizwakala izwi lakhe. Kodwa uma engamhloniphi unkosikazi, bavese bathi ungasitshelani wena into ehlulwa umfazi. Kwesinye isikhathi ababonanga ukuthi uyamhlula, kodwa kunento okuyisusayo kuye. So ke kuumsebenzi kaMama noma indima kaMama okufanele ayidlale kubaba ukumhlonipha. Njengoba ngike ngasho ukuthi uyakwazi ukumthatha umyeni wakhe kade upresident umenze abe uhobo, kanti uyakwazi ukumthatha kade uhobo umenze abe ngupresident. Amen. Uma nje umuntu wesilisa uzomnikeza inhlonipho, fanele wazi ukuthi ummanda ngaphakathi. Bangacabanga ukuthi umdlisile. Omunye uthole kwaze babuze bathi hawu kodwa sibani uma umbuka nenkosikazi yakhe abafanelena, ngithi uyazazi lezo zinto ezikhulunywa abantu. Kodwa uthola ukuthi lo baba akezwa mshini ngonkosikazi wakhe noma zishayela phezulu akaboni lutho, uvaleka amehlo. Yezwakala ngoba umama umnikeze into ayidingayo, ukuhlonishwa. Noma ungamthanda kangakanani, kube nezinto ozenzayo ezikhombisa ukuthi uyamthanda umyeni wakho, kodwa wangamhlonipha uzizwela engathandwa. And okubhlungu ke baningi ababathandayo abayeni babo, kodwa abangaboni uma bengabahloniphi. Uzubaba wekhaya athi awumhloniphi, awumhloniphi umthetho wakho. Amen. Umama uthola ukuthi uyaxakeka nje ngoba ngiyamthanda nje, uyamthanda kodwa akwenele ngoba ngenkathi ungamhloniphi uzizwela engathandwa. Ebudlelwaneni basemshadweni thina abantu besifazane uma ngizizwela ngingasathandwa, ngiyamtshela ngithi awusangithandi, mhlambe ngikhale. Ngiyezwakala ngibona umama ekhala abuza ubaba, "Oh, kwenze njani isithandwa sami?" Ngizwa sengathi awusangithandi. Kanti umuntu wesilisa yena ngenkathi engahlonishwa uba nolaka. Thina besifazane siyakhala, lo wesilisa uba nolaka, kanti lo laka uzama ukuvikela lesihlalo. Kwesinye isikhathi omunye ungambona uma engena kubaleka izinja namakati, uzama ukwakha isithunzi sokuthi angasuswa kulesihlalo. Omunye umuthi baba asixoxe sibonisane ngento ezithize, lutho angavumi. Yini esizoyixoxa? Ngoba ugade ukuthi angasuswa kuphi esihlalweni. Ngoba ngenkathi nixabana uthola ukuthi nijijelana ngamazwi, owesilisa ugcina ezwa inhlungu yokungahlonishwa. Thina ke besifazane njengoba sengishilo sivamile ukukhala ngokuthi akangithandi ngoba yinto esiyidingayo. Bona besilisa bakhala ngokuthi akangihloniphi ngoba iyona nto abayidingayo ukuhlonishwa. Umuntu wesilisa ufuna ukuhlonishwa ngenxa yokuthi ungubani, hayi ngenxa yokuthi wenzani. Ngoba omunye uyathola ukuthi athi ngizomhlonipha kanjani engangondli, ngizomhlonipha kanjani kanjani.
akafuni ukuthi umhloniphe ngenxa yokuthi wenzani, ufuna umhloniphe ngenxa yokuthi ungubani. Ngoba kubalekile ukuthi uzibuze ukuthi yini oyifunayo kulomuntu oshade naye, ngoba lento oyifunayo iyona ozoyitshala. Uma ufuna uthando emyenini wakho, wena tshala inhlonipho. Ngoba abantu kunento abangayiqondi ukuthi umshado usho ukubeka isidingo somunye ngaphambi kwesakho. Kusho ukuthi ubheke ukuthi njengoba ngishade nomyeni wami udinga ukuhlonishwa, so-ke ukuhlonipha angikubeke ngaphambili. Ngingafuni ukuthi akangithande mina ngingayenzanga eyami iduty. Okwakho ukuthi enze okwakhe, nawe yenza okwakho. And-ke ukumhlonipha umyeni wakho, uyazikhethela ukwenza lokho, futhi ungangakwenza ngoba uma ukwenza ngoba uyawuthanda umshado wakho and uyamthanda uNkulunkulu okuye oyaleze abesifazane ukuthi bahloniphe abayeni babo. Banye bayathanda ukubahlonipha abayeni babo kodwa abazi ukuthi kanjani, njengoba sengishilo ukuthi i-background inomthelela omkhulu. And kufanele wazi ukuthi ukuzizwela ukumhlonipha kodwa ungakwenzi, ungakukhombisi, kuyafana nokuthi ufune akuthande kodwa angakukhombisi. Njengoba uba frustrated uma engakhombisi ukuthi uyakuthanda, nawe uba frustrated, naye uba frustrated uma ungamkhombisi ukuthi uyamhlonipha. Thina siyakujabulela uma ethi I love you, kodwa yena akumshukumisi ukuthi I respect you. Ufuna ukubona wenze njani, ukwenza. Ngamanye amazwi uhloniphe i-leadership yakhe, ngoba uthola ukuthi amakhaya amaningi abantu abahleze steeringini omama, uthola ukuthi ubaba umfana wala ekhaya, noma umuzi umama embiza ubaba wale ekhaya ungacabanga ukuthi ubiza ilasbon yakhe. Fana-ke nalento usukumqedile umuntu wesilisa uma uzokhombisa ukungamhloniphi phambi kwabantu. Into ehlale sisho ukuthi umuntu wesilisa noma ubaba wekhaya uyaboniswa, akathethiswa, ngoba akasiyi umfana wakho, ungumyeni wakho, uyinkosi la ekhaya. Ngenkathi wena uqhubeka umenza uking, yena uzothi egcineni akwenze uqueen. So-ke kubalekile ukuthi noma uyakhuluma naye umbeke kulesihlalo sokuthi Nkosi, ube nesefo before amazwi adlule, ube nesefo la emlonyeni. Njengoba ngishilo ukuthi abanye bakhuluma ngathi badilike entabeni, omunye athi bengenziwe ukuthukuthela, uthothi ukhulumile and yozizwela elulazekile, noma emsebenzini mhlambe unabantu abaphethe bayamhlonipha kodwa lento kumenza angabi nayo confidence ngenxa yokuthi umkakhe akamhloniphi. And uthola ukuthi ke ivoice iyadlula kodwa ama words awadluli. Uyothi usubuyele engqondweni usuyafisa ongathi ungayibuyisa yonke lento oyikhulumile, kuthothi awusakwazi, ivoice idlulile kodwa ama words asele. And after 2 weeks, after 1 month, angamenza umuntu athathe intambo ayozilengisa. That's why i-approach ibalulekile. Noma uzomlungisa
uyambonisa ngephutha analo kodwa kwenze kube isandwich. Ngoba umuntu uma ufuna ukumwina qala umthathe umbeke lapha. Emva kwalokho bese ubeka inhlungu nayo. Bese kuthi ekugcineni bese uyamphakamisa. Lokho kumenza azwele eyinkosi and kube lula noma ufuna ukuthi kube nezinto enixoxisana ngazo avume. Nami umyeni wami ngiyambonisa njengoba ngishilo ukuthi kwesinye isikhathi kuba nezinto othola ukuthi thina abantu besifazane si-sharp kuzo kodwa uthola ukuthi umuntu wesilisa so-ke akufanele ukuthi uvese ongathi udilike entabeni. Ncome ngiyambonga uNkulunkulu ngawe myeni wami ukuthi wangishada uthambisa inhliziyo. Ngoba noma sizothandaza asivese nje sithi uNkulunkulu usiphe isinkwa sethu semhlanga emihle. Sicale simthophe baba wethu osezulwini malingcwelise igama lakho. Amen. Bese ke sizobeka ke izidingo zethu. Ekugcineni futhi bese sizoyivala ngokumdumisa. Njengoba ngisho ukuthi ubaba wekhaya uyaboniswa akathethiswa ngoba akasiyo umfana wakho. Ngenkathi umthethisa wena awazi ukuthi uyashifta endaweni yokuba unkosikazi wakhe ungena endaweni yokuba umama wakhe ngoba wagcina ukuthethiswa uma wakhe. Bese uyafika mhlambe enkonzweni ngolwesini ngicela bomama ningithandazise umyeni wami akasangidlalidlalisi. Uzomdlalisa kanjani uma wakhe? Kufana nokuncokola wena Shem uyancokola kanti indlela oncokola ngayo iyamlulaza. Ncokole mhlambe phambi kwabantu kanti yena uselulazeke uphelile. Kufana noma nixoxa mhlambe uthola ukuthi uzomcomparisa nabanye abantu bayajabula osibani bona uvese azizwe elulazekile esusiwe esihlalweni. I'm very sorry isikhathi sengicela nje ukuthi enye ukumthobela sekufanele ngathi sengidedele bamhlaba. Uma ufunda kwabasekolo se5 verse 18 kuthi abafazi thobelani amadoda enu njengokufanele enkosini. And-ke uke wachaza bamahlaba ukuthi ukusubmita noku-obeya akufani. Ebantwaneni obey, ezincekweni obey, kodwa kunkosikazi kuthiwa submit. Yes. Ngoba ukusubmita noma ukuthoba into ozikhethelayo ukuyenza awufoswa. Kufana ne-assignment, i-assignment wenze njani? Uyayisubmita. Futhi uma ungakhethanga ukuyisubmita ama-consequences akho. And-ke kulezi insuku iqolo lilikhuni. Akugobeki kakhulu kule generation encane ngenxa yamalungelo. Uma nje khuluma ngokuthobela ubaba wekhaya vesathi hayi kwakulungile omama bakwenze not kule generation yethu. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ke umholo isheke likamama liqumbile so akasiboni isidingo sokuthi athobele umyeni wakhe. And kubalulekile ngiyathanda ukugcizelela lento ukushintsha izigqoko. Uma ngabe emsebenzini unesigqoko sokuthi uphethe uyiboss kodwa uma usuza emzini wakho kufanele usikhumule ugqoke sokuba unkosikazi. Ngoba akathathanga iboss uthatha unkosikazi. Noma uthisha awukho uchoki lapha endlini. Ngoba omunye ngenxa yokuthi uyatatazelelwa emsebenzini so-ke afune nokuzotatazelisa umyeni wakhe. Umsebenzi kamama ukumthanda
nabantu besilisa abayeni bethu bayadinga ukuthandwa noma kusengathi into yethu besifazane. Ingakho ke izwi likaNkuluNkulu likhipha umyalo ukuthi abafazi noma omama abadala abafundise amakhosikazi amancane ukuthanda abayeni babo, bafundiswe. Umyeni wami uyathi uma usucabanga ngengqondo bekufanele kuthiwe amakhosikazi amancane azofundisa abadala ukuthanda ngoba bona basenjani, base-fresh othandweni, kuyezwakala. Uma khulunywa ngothando olufundiswayo, uthando luhlukene, kukhona olungafundiswa oluziqubukelayo, kube khona nalolo oludinga ukuthi uhlale phansi ufundiswe. Lolo oluziqubukelayo olokungena, kuthi lolu olufundiswayo elokuhlalisa. Lolu oluziqubukelayo inswazane ezincane zokokhela umlilo, angeke zize zisivuthise isitambu. Uthi uhamba ubheka le uyabuya selilothile. Kodwa lolu lokufundiswa ayike lona lungavuthiswa ngisho inhloko yembuzi. Lolo ke yilolu oluthi ngimthanda noma, kanti lolu lokungena luthi ngimthanda ngoba. Ngimthanda ngoba naye uyangithanda. Ngimthanda ngoba ungipha imali. Ngimthanda ngoba udrive imoto enhle. Kodwa lolu lokuhlala ngimthanda noma. Amen. Uyayithanda umuntu wesilisa lento yokwazi ukuthi emhlabeni ukhona umuntu ongithandayo, umuntu ongikhathalele. So uyasidinga ukuthi njalo uhlale umnikeze isiqinisekiso sothando. Kwesisikhathi ngasho umuntu wesifazane athi awalokhe enginaka nje engitetemela, kanti cha, uyadinga ukuboniswa ukuthi uyathanda. Uthando lweqiniso, it's more than a feeling, it's a commitment. And uthando lweqiniso alinandaba nemizwa, imizwa vese ihamba ithi, kodwa uthando lweqiniso luyi decision, nginqumile ukumthanda. And uthando lweqiniso luthatha ithuba ezikhathini ezinzima, lapho kungasekho mali, lapho seniswele ngisho indawo yokuhlala, ilapho esuke edinga ukuthi umbonise khona ukuthi uyamthanda. Another thing, ukumkhuthaza. Ngisengicela ukuthi ngingabe ngisangena lapho ngoba kukhona emanotini, ukumncoma. Akekho umuntu ongafuni unconya umenze kahle noma enza kahle. Ngiyathanda ukugcizelela ke lelo phuzu ukuthi omunye umuntu uyaye athathe advantage yokuthi hlambe ngenxa yokuthi ubaba usindisiwe, uthola ukuthi umama uthathe advantage. Kanti kubalulekile ukuthi uma kakhulu ekholwa ube ila ngempela uthola ukuthi uzoya uNkulunkulu, Nkosi ngiphi izandla zokumphatha. And ezintweni ezincane azenzayo mncome. Wena kwesisikhathi ongazibona zingabalulekanga, njengokuthi nje ukhumbulile ukukhipha umgqomo, omunye ngathi hawu ijuthi kanoma ubani. Kufanele wazi ukuthi uma ekwenza noma ekwenzile lokho, abanye obaba abakwenzi, soke mncome. Ngoba ngenkathi umncoma uyamkhuthaza ukuthi enze more. Kukhona abanye othola ukuthi abayeni babo babenzela izinto ezinhle, mhlambe ngebirthday yakhe wavese wathenga i-bedroom suit entsha. Mhlambe uma nifika ngathi ubaba wekhaya, i-present yomngami. Umuzi unkosikazi esethi, habe wena uzulala yini kuyona? Uyayibona ukuthi wenze njani? Umthena amandla.
Mhlambe uthola ukuthi ubaba nihlezi la avesa ekhishini useniphathela ijuice. Ulindele ukuthi mhlambe unkosikazi wakhe uzomncoma avesa athi hey ukwenza ngoba kukhona osibanibani ongathi ungaqhubeka kwenze noma bengasekho. Avese enze njani? Atheneka amandla. Kanti wena okwakho bekukuthi umncome, ngokumncoma wenze njani? Uyamkhuthaza ukuthi